Izandla sithi sethele wena ngoba uluncedo lwethu mandakhakhosaya uluncedo. Oh Jesu, thina sithebe wena. Sithebe wena. Jesu wethu. Thina sithebe wena. Oh Jesu waseNazaretha, sithebe wena. Uluncedo. Thina siyadlula. Jesu, Nkosi, Nkosi Jesu. Thatha indawo yakho. Thatha indawo yakho. Thina siyadlula. Jesu, owethu. Ingakho sithi thatha indawo yakho. Thina sithanda wena. Thina sithembe, sithembe wena wedwa. Oh Jesu, sithembe wena. Vala amehlo, phakamise izandla, uthandaze, uvula umlomo. Siyahlulela ngokwethu, sokhona ngokwethu. Baba wethu ongcwele, sisho njalo ntambama ukuthi sithembe wena wedwa. Umuncedo lomuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga, umuntu angayaphi asuke emehlweni akho? Athi uDavide, ngokuba mangehlele endaweni abafile phansi, wena Nkulunkulu khona. Mangenyukela phezulu, wena Nkulunkulu khona. UbuNkulunkulu osezindaweni zonke, elithi izwi lakho uyakhumbula nokuba uthi thina silutholi. Take your glory, Father. Ntambama konke kuyathoma endaweni yaseGlencoe, siphakamisa igama lakho elinamandla. Konke kuyavuma ukuthi wena wedwa inkosi yamakhosi nephila kube phakade neyayikhona emaphakadeni. Thatha udumo, uNkulunkulu ongcwele. Malidunyiswe igama lakho egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Shaya izandla.